Zalo. Esqueceu zalo com desbar. Lá neles ou zangu. Oh. Zalo. Fica escondido.
Salim. Скатlela zawo kuzibala. Julani elizoza ngoni. Oh. Salim. Скатlela zawo kuzibala. Salim.
Sikehlela zayo zibani. Julani elizoza ngoni. Umdlalo wamanzi. What is umdlalo wamanzi? Umdlalo wamanzi kusuke kukhompyutha iy'moto ezinkini nabashayeli abakhombisa amabhejeni. Yabo zikhanda ubumbano. Yini esiqedayo la iziphi? Yebo kunjalo mfowethu. Angithi uyabona besephuthini bakungathiwa kukhona ikhumbi yase-Pinetown ya evelela inkinga eGoli ya. Mangabe mina ngiphume endlini la esilungwini la ikhela. Hayi bani, hayi bani. Shukuthi ngaphambi kuba kube khona unogwaja lo aplendayo ya waqala lapho. This is Salim. Salim. Sikehlela zayo zibani. Julani elizoza ngoni. Sikehlela zayo zibani. Julani elizoza ngoni.
Salut. Siketela zabo sizibana. Julani elizo zanguni. Oh. Salut. Siketela zabo sizibana. Julani elizo zanguni. Oh.
Salim. Siketlela zabo zibaba. Zulani elizo zanguni. Oh. Hayibo, wemfethu. Awuvale ngathi yapho. Khohlwa mkhulu. Inyoni. Salim. Siketlela zabo zibaba. Zulani elizo zanguni. Oh.
kanjani? Sikehlela zalo sizibala. Jumlani elizoza nguni. Oh. Zalo. Sikehlela zalo sizibala. Jumlani elizoza nguni. Oh. Zalo. Sikehlela zalo sizibala. Jumlani elizoza nguni. Oh.
Salim. Skihlela zabo zibaba. Zulani elizoza nguni. Oh, oh. Salim. Skihlela zabo zibaba. Zulani elizoza nguni. Oh, oh. Salim. Skihlela zabo zibaba. Zulani elizoza nguni. Oh, oh.
Hi,